Mamdawunge. Wow bafethu, kuyenzeka laphana kobaba kumtelenovela edlala laphana ke kuMzansi Magic. Well, namhlanje ezike isinews sizokunika ama-updates ukuthi kuzokwenzakalani ke kuleli viki khona laphana ke kuhlelo dlala laphana kuMzansi Magic kwababa. Ngaphambi siqhubeka nevideo simbukeli bengicela laphana ke ulike ivideo obese uyasubscribe, ungakhohlwa laphana ukuklikka i-notification bell ukuze uzohlezi u-updated ngazo zonke laphana ke indaba ke ithintana ke nalolu hlelo lelu olishisa laphana ke ikhotha khona la eNingizimu Afrika. Sibonile laphana ke amaphupho azolakhe ishabalala njengoba kufike umalume wakhe wamisa ke imalungiselelo amalobola ngezathu sokuthi cha angeke akhone ukuyolobola umuntu wesifazane emlobelela ngaphansi kwesibongo sakaMkhize ngezathu sokuthi ke uma wakhe akaze alotsholwe noma akaze ecacelwe ke laphana ke uma wakhe, so kumele qale ke amshadise uma wakhe bese khaneke yena engathola laphana ke umuntu ke engaba ubambo lwakhe unguna phakade kumshiya uphelelo umoya laphana ke uzolakhe simbonile ukuthi uzowabona ngazuthi umndeni wakhe amfiseli lutho oluhle, kanti vele siyazi ukuthi itulo lelonke lelakhiwo yena laphana ke ubaba omkhulu wakhe ngezathu sokuthi akafuni ke laphana ke uzwe lakhe ashade. But engakusho nje okuzokwenza kuleli viki nje mbukeli kuzojabulisa abantu abaningi uphinde kukhalisa abantu abaningi njengoba laphana ke uzolakhe uzokwenza inhlelo zokuthi ashadise uma wakhe, but ke kusesenenhlelo kanjalo kuba umkhulu wakhe uzokhanda utulo lokuthi ke umuntu uzophuza kulolu khamba azobe liphethe noma azonikeza umuntu lo muntu lo akazi ukuzala laphana ke indlalifa, okusho khona ukuthi lolu khamba lolo ufuna ukunika laphana ke uzwe lakhe ukuze uzwe lakhe engakhoni ukuzala indlalifa azale abantu ke besifazane kuphela. Njengoba mawukhumbula kahle wathi khuma nomkakhe wathi cha angifuni laphana ke uzwe lakhe ashade because if washada uzolakha konke yena akufisela ke amadodana akhe umhlaba kanye ke nobhuti kaMhlaba kuyoshabalala njengoba ke konke kuyohamba ke nenzalo yakhe laphana ke uzwe lakhe. So engakusho nje iningi idrama ezoba khona, but engakusho noba hum uzozama uxolela uzwe lakhe, but kuse kanjalo kuphinde qhuma ezinye izinto nje ezikhona nje, kodwa nje khulileka mbukeli ngizokhe ngu-update nje ngokuzokwenzeka khona laphana ke cishe ngathi kubaba yabo, kanti isiZulu akushiwo kanjalo khona lapha kwababa.